Sovula incwadi kaJude. It's the last book before Isambulo. Incwadi kaJude, last book before Isambulo. Ngiyabingelela abazalwane ngelihle igama lenkosi yami enguJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngiyabonga nje bazalwane ukuba ingxenye ye-conference yase-RCM. Wathi omunye umzalwane, it's always a heart pricking conference. Njalo mesihlangene ukuthi inhliziyo yakhe izophuma icishe ingafani nenhliziyo ongene nayo. It's one of those soul searching conference esiba nawo. Yeah, it's always refreshing, bangcwele. It's always refreshing. Namaculo abawahlabelelayo abazalwane ayamangalisa impela. Ngixolise ke bazalwane ngokufika namhlanje. Conference yaqala ngo Friday, kube khona ama funerals akade kufanele si siwa attend ngale Port Shepstone. Oh, amen. Asifundeni izwi kaNkulunkulu. Verse 1. UJuda, inceku kaJesu Kristu, umfowabo kaJakobe, kuba ababiziweyo, abathandwa nguNkulunkulu uyise nabagcinelwe uJesu Kristu. Makandiswe kini umusa nokuthula nothando. Bathandekayo, njengokuba ngenza inkuthalo yonke ukunilobela ngensindiso esiyihlanganyele sonke, ngacindezeleka ukunilobela ukuba nginivuselele ukulwela inkolo abayinikelwayo abangcwele kwaba kanye. Ngokuba sebengenile ngokuyenya abantu abathile kwalotshwa ngabo phambili endulo ukuthi bayokwehlelwa yiloku kulahlwa, abangemesabi uNkulunkulu, bephendukezela umusa kaNkulunkulu wethu ube ngamanyala, bephika umbusi oyedwa nenkosi yethu uJesu Kristu. Kepha ngiyathanda ukunikhumbuza, nakuba kade benikwazi konke, ukuthi inkosi sisindisile isizwe isikhiphe ezweni laseGibhithe, yabuye yabhubhisa labo abangakholwanga. Nezingilosi ezingagcinanga ubukhosi bazo kodwa zalishiya ikhaya lazo, izigcinela ukulahlwa kosuku olukhulu ngezibopho ezimiyo phansi kobumnyama. Njengalokho iSodoma neGomora nemizi yangakhona yenza ubufebe ngendlela efanayo neyayo, yalandela inyama imbibisiwe ibe yisiboniso, izwa isijeziso somlilo omiyo njalo. Nokho ngokunjalo ke nalabo abaphuphayo bangcolisa inyama, beyisa imibuso, bahlambalaza ubukhosi. Kepha uMikhayeli ingelosi enkulu, lapho ephikisana noSathane ekhulumisana naye ngesidumbu sikaMose, akabanga nasibindi sokuletha ukwahlulela kokuhlambalaza, kodwa wathi, inkosi mayikujezise. Kepha laba bayahlambalaza konke abangakwaziyo, nalokho abakwaziyo ngemvelo njengezidwala ezingenangqondo babhubha ngakho. Maye kubo, ngokuba bahamba endleleni kaKhayini, bagijimela ekudukeni kukaBhalamu ngenxa yomvuzo, babhubha ekuphikeni kukaKhora. Yilaba abayisihle emadilini enu othando, bedla nani, bengasabi, bezikabhisa, bangamafu angenamanzi, aqhutshwa yimoya, bayimithi yasebusika engenayithelo, efe kabili isishuliwe, bangamazi adlangayo olwandle, ekhephuza amahlazo awo, izinkanyezi ezidukayo egcinela ubumnyama bobumnyama baphakade. UEnoch engowesikhombisa kusukela kuAdam waprofetha ngabo wathi, bheka, inkosi iyakufika nabangcwele bayo abayizigidigidi, ukuze yahlulele bonke, ijezise bonke abangamesabi uNkulunkulu ngenxa yemisebenzi yonke yabo yokungahloniphi uNkulunkulu abadelela ngayo, nangawo onke amazwi alukhuni izoni ezingamesabi uNkulunkulu eziwakhulumileyo ngayo. Yilabo abakhononayo nabasolayo, behamba ngey'nkanuko zabo, umlomo wabo ukhuluma uwangala, betusa ubuso ngenxa yenzuzo. Kepha nina bathandekayo, khumbulani amazwi akhulunywe phambilini ngabaphostoli benkosi yethu uJesu Kristu, abasho ukuthi ngesikhathi sokugcina kuyakuba khona abahleka usulu, behamba ngey'nkanuko zabo zokungamesabi uNkulunkulu. Yilabo abaveza ukwahlukana, bangabenyama, bengenamoya. Kepha nina bathandekayo, yakhelani okukholweni kwenu okungcwele kakhulu, nikhuleke ngomoya ongcwele, nizigcine othandweni likaNkulunkulu, nibheke umusa wenkosi yethu uJesu Kristu kube ngokuphila okuphakade. Abanye abangabazayo nibahawukele, nibasindise ngokubahlwitha emlilweni, kepha abanye nibahawukele ngokwesaba, nizonde nengubo enindwe inyama. Kepha kuyena onamandla okunilinda ukuba Ningakhubeki, nimisiwe phambi kwenkazimulo yakhe ningenasici, ninokuthokoza okukhulu. Kuye uNkulunkulu oyedwa, umsindisi wethu, ngaye uJesu Kristu inkosi yethu, makube ngukukhazimula nokukhosi namandla negunya kungakabikho izikhathi namanje kuze kube phakade. Amen. Asikhulekeni. uNkulunkulu ongcwele nonguyise wenkosi yethu enguJesu Kristu. Baba wethu onamandla, be with my stuttering mouth, uNkulunkulu onamandla, so that izwi lakho libe clear. Be with our ever wandering minds, uNkulunkulu onamandla, ukuze sikwazi ukuzindla ngalokhu ozokusho kithi, uNkulunkulu onamandla. Iba nenhliziyo zethu, uNkulunkulu ongcwele, zikwazi ukwamukela izwi lakho. Siyakhuleka, uNkulunkulu onamandla, ukuthi ngempela sibe present in front of you, uNkulunkulu onamandla, siphelele, siphelelisiwe nguwe. Lokhu sicela egameni elihle lenkosi yethu nguJesu. Amen. This was quite a long read, bazalwane. At least usukwazile ukufunda incwadi yonke wayiqeda. Incwadi kaJuda from verse 1 to verse number 25. Oh, amen. Kunento ka abayibiza ngokuthi Anno Domini. Anno Domini, it's another fancy word. Ababe ngokutolikwa it's in the year of our Lord. Emhleni yenkosi yethu. Kunama centuries amaningi ke afola ngaphansi kwayo le period le abayibiza ngokuthi Anno Domini. Kune first century. And wonke lama centuries lawa esizokhuluma ngawo la, uthola ibandla lifanele lilwe nento evelile kuleyo century leyo, into mhlambe ekade ithreatenisha ukudestroya inkolo abantu abangcwele abayinikelwayo njengokusho kwencwadi kaJuda. Kwi-first century ke, njengawo wonke ama centuries amanye alandela emva kwalokho, uthola ama external persecutions as well as ama internal persecutions ebandla, ukuhlushwa kwangaphandle nokuhlushwa kwangaphakathi kwebandla. And ekuhlushweni kwangaphandle kwebandla kwi-first century sithola uEmperor Nero epersecuta abazalwane, babulala. Ukudlula lapho sithola uEmperor uDomitian owademand ukuthi makaworshipwe njengenkosi noNkulunkulu. And ila kule era le incwadi yesambulo eyabhalwa khona. Then sithole ama internal persecutions. Ama internal persecutions aenzeka nge first century ukuthi amaJuda nabantu bezizwe babengaboni ngasolinye. As a result, amaJuda ayifuna ukubeka imigomo nemibandela yensindiso. Ila ekwakhona le term le Judaism, lento le uPaul elokhe eyilwa njalo ezincwadini zakhe, because amaJuda afuna ukujudaize into ekubizwa ngokuthi iChristianity. Second century. Second century sibona ioffice lamabishop lithanda ukuqina kakhulu. Kunombishop othile kwakuthiwa uCallistus owaba umbishop waseRome. And njengoba umbishop waseRome waclaima ukuthi ioffice lababishop baseRome fanele lithanda ukuhlonishwa ukuphezulu kwalawo amanye ama office amabishop akhona kwezinye izindawo. And kule century la ila kwafa khona abantu ofana njengo Polycarp abamedwa ngoba ilokhoza ibandla lalingakabikho legal, noma indaba yeChristianity was not legal kulwambuso lowana waseRome. And ama heresies amaningi avuka nge-second century, sibala iGnosticism kuyona. Gnosticism ilabantu laba abaclaim ukuthi bane knowledge edlule abanye abantu. So kwakhona abantu ababithi bona bane hidden knowledge, kunento abayaziyo abanye abantu abayibandla bangayazi. So ukuze nawe uyazi fanele ujoyine bona, ibe kuwe lento, then you will understand ukuthi bakhuluma ngani. Sithola iMarcionism. IMarcionism, ama-Marcionist ilabantu laba abahlukanisa iTestament, bathi khona iTestament elisha neTestament elidala. Testament elidala libelonga kwaIsrael, asihambi ngalo, sesihamba ngeTestament elisha. As a result, ba-emphasize kakhulu iTestament elisha over iTestament elidala. Then kube khona i-cult ama-Montanist. Ama-Montanist abantu who were carried away by ama-prophecies nama-revelations ayevelile ngaleza zikhathi leziyana. Third century. Third century, towards the end of the third century, sitshenwa ukuthi iGibhithe la reportelwa ukuthi linamaKristu awu 1 million. That was a big number yabantu abayibiza ngokuthi bayama Christian. And kuleso sikhathi leso i-office le bishop lase Rome liyaqina. Lokhu kubekile nje engqondweni ukuthi ioffice lebishop laseRome libusy, lilokhu ligaina influence eningi, ligaina amandla amaningi. And kule century le ibandla lalingena sure ukuthi lizodeala kanjani nabantu ababibizwa ngokuthi amalapsi. Amalapsi ilawo bantu labo abathi ngenxa yama persecutions bayiphika inkolo yobuKristu, babaleka, manje sebayabuya, babuyela enkolweni yobuKristu. So manje amaKristu akasazi ukuthi azodeala kanjani nawo amalapsi lawo. And into eyayihlupha ibandla la ku 3rd century kwakuyi intellectualism. Intellectualism kwakukuhlakani okwakukhona, kwakukhulu kakhulu, such that kunombhali oqavile nje, kwaku uPorphyry. Porphyry wabhala against ama Christians, attack abapostoli, attack ama church leaders, attack igospel, attack ngisho neOld Testament, elokhu efuna ukukhomba amaphutha kulenkolo le yobuKristu. 4th century yes4, ila khona ibandla kwakhona uConstantine. So ibandla laqala la recognizewa as a legal entity yasembusweni waseRome. Ila uAugustine, one of ama theologians ebandla, wasindiswa khona and i-persecution yayisingasekho. Now the persecuted church iyona manje yayise persecutor abantu abangafuni ukulandela inkolo yobuKristu. Ama canons of scripture were officially recognized nge-4th century and ibandla kwakufanele manje lichaze ukuthi ngempela ngempela liyini, yini lento eliyikholwayo. Ila sithola khona ama creeds afana no Nicene Creed. 5th century, amandla ombuso waseRome, empire yaseRome, ayencipha. Ancishiswa yini? Ancishiswa ukuthi amandla ebishop laseRoma ayakhula. Angithi manje abantu embusweni sebe-recognizile iChristianity and sekhona ama-Christians over u-1 million akhona eGibhithe, and manje wonke ama-Christians asekhona and ama-Christians aselandela kakhulu inkolo yobuKristu, and the leader yenkolo yobuKristu is the bishop yaseRome. As so as a result, abasamnakanga inkosi yakhona, sebenake le bishop leli elikhona. uPope Leo ke oqala uyena kwa assume iauthority ngaphezulu kwamabishop onke ke akhona. Lo oqala uCallistus akazange assume authority, wathi nje uthanda ukubaleka ngoba phela kwakuyi capital city Rome. So manje ulokhuza la uPope Leo uyena ke use uassume authority, uthi uyena ke manje ophethe amabishop, umbishop wamabishop. Uyena futhi waze wakhipha istatement sokuthi ibishop laseRoma ilona isuccessor yampostoli uPeter, and kwa introduceka ke ihierarchy phakathi ebandleni. Ake sikhona ibishop, so kufanele kube khona nabantu ke abanye abakhulu abakanye nale bishop lelo. And iplague eyayihlupha kakhulu ibandla nge-5th century i-Nestorianism. Nestorianism, ibelief kwi-disunity kaJesu Kristu noma kwi-nature kaJesu Kristu. Bakholwa ukuthi uJesu wa noKristu izinto eziwuthu ezihlukene. Isakhona namanje inkolo enjalo. Sinabantu abashumayela ukuthi uJesu wazalwa, uKristu akazalwanga, uJesu wafa, uKristu akafanga, uKristu angazi wahlika nini wazojoin uJesu, but inkolelo nje kanjalo idume kakhulu futhi naku 12 apostle. Basakhona abantu abanje abakholelwa kwi disunity kwi nature kaKristu uJesu, abakholwa ukuthi uJesu is truly man and truly God. So yaqala ke leyo plague leyo. Then we move on to the 6th century. 6th century sithola ibandla seli identical ne state. Sithola ibandla, no, not ukuthi state si recognizeile ibandla, no, sekwenziwe lokho, but manje ibandla ne state awusakwazi ukuhlukanisa. Sithola i Roman Empire isiyona i picture yento ebizwa ngokuthi iChristianity. Ila kwaba khona irule yama monks, ila kwaba khona iBenedictine order, labantu laba aba practice imonkery laphana. Then into ongayifunda nge 6th century ne 7th century ukuthi ayikho into eclear ngalowo ma centuries lawo. Kwangazuthi inkolo yobuKristu ayisekho. Kwangazuthi uma ukhuluma ngenkolo yobuKristu ukhuluma ngamaRoma, ukhuluma ngombuso wase eRome, as well as the 7th century. 7th century kwaba khona uemperor uConstance, Constance the Second. Uyena owa-issuisha ama typos ethi abantu abazukufundiswa enye into ngaphandle kwalezi zinto lezi ama councils aseRome az-issuishile regarding ilokhoza iChristianity. And iyona ke i7th century that gave birth to iIslam, lenkolo le yamaSulumane eyabakhona. Muhammad wathi uphuphile and kwaqala ke lo nkolo leyo. yamaSulumane, because nothing was clear kwi-Christianity. 8th century, ipapacy yaqala ke manje, yazi establish, bayeka manje ukubizwa ngo bishop, manje babe wopapa. So yaqala manje yagxiliswa indaba yepapacy and baqala ba institute, babeka umbuso wabo endaweni yase Italy, and uPope Leo III uyena upapa owaye supreme bishop. Ngamanye amazwi, naye wayekwazi ukuthi a receive ama worship. 9th century, 9th century, a writer by uRadbertus. Radbertus wabhala incwadi eya influence kakhulu i-Roman thinking to an extent yokuthi i-Roman thinking bayisebenzisa lama writings akhe ukwenza lento le abayibiza nge transubstantiation, ekuwukuthi uma bedla isidlo bathi the time ubishop esesibusisa isidlo lesidliwa abazalwane, isinkwa lesiyana sibe inyama yangempela kaKristu, negazi noma iwayini leli esuke liphuzwa abazalwane libe igazi langempela likaKristu. That is why mebe sidla isidlo wawungazithatheli, wawunikezwa, wawukhamisa, then afake ulokhozi upapa lo, then akuphuzise futhi, ngoba ungase uchithe igazi likaKristu. That was the 9th century writing. 10th century, ama saints acanonized now. Kwathiwa no, it's not enough ukuthi sikhonze uJesu. Buwazi ukuthi sekhona uMaria, buwazi ukuthi njengoba uPaul elapha ezulwini naye usengakwazi ukukhulumela. Not ukuthi ama saints were canonized kuphela nge 10th century, but ama indulgences were introduced. Ama indulgences imali yaqokelelwa amaRoma ukuze akhe i-Saint Basilica. Ngicathi niyayibona bazalwane le lendle enkulu elaphana yase Rome, cathedral lenkulu ngempela, enhle kakhulu. Then ya ama indulgences ayisetshenziselwa ukwakha leyo yinto leyo. But into ababeyenza ngama indulgences, babethi if uwakhokha ama indulgences, then uyakwazi ukunciphisa isigwebo sakho sakwi purgatory. Ngamanye amazwi, kusho ukuthi uma i-goodness yakho is not enough ukuthi uye ezulwini, but you are not bad enough ukuthi ungaye esihogweni, uya endaweni ekuthiwa i-purgatory. So i-purgatory la i-badness yakho, lobubi bakho, your evilness ayinwa khona, then ke emva kwalokho ke usuyadlulela, usuye ezulwini. But ke mawukhokha i-indulgence, uyakwazi upapa ukuthi ngama indulgences akho ungayi kuyona i-purgatory, uvele ungene straight ezulwini. So that was ama indulgence I introduciwe nge-10th century. 11th century, uGregory wa emphasize i-Christian liberty. And ngaleso sikhathi kwi-11th century, i-Islam is invading ama Christians, Christian thoughts nama Christian activities, because they had something written down. And ama Christians, they do have something written down, ukuthi lento abayibhale phansi ilapha eRome, ayikho ebantwini. So that is why bakwazi uku-infiltrate abantu abaningi. Remember, 3rd century, 1 million Christians in Egypt. Manje where are those 1 million Christians in Egypt? They are like angazi how many million Muslims in Egypt. Why? It's because amaSulumane ay-infiltrate lona. Ayifundisana, ayifundisa ukuthi i-salvation noma ukusebenza kaNkuluNkulu kuqale kubaJuda, kweza kwiChristianity, and now iIslam is the last form of ukusebenza kukaNkuluNkulu. 12th century, ibandla layeka ke manje ukupersecute abantu abangakholwa, laqala la persecute abantu abadeny ama traditions aseRome, aqala persecute abantu abazoma against iRome, abazokhe bebuza izinto eziningi ukuthi yenziwelani lokho, akhokhelwana ama indulgences, akhokhelwana amathikithi. Cathi lento yamathikithi isakhona namanje, ama uyalikhokhela ithikithi, otherwise awungcwatshwa, awungcwatshi lolo bantu. Mebengcwaba sobenza ubuntu ngoba udinga ukukhokhela ilokho ithikithi ukuze ungcwatshwe. So bonke abantu ababebuza lezo zinto lezo, they were then persecuted by ilokhoza ibandla noma i-state, because ibandla ne-state kwakusekuyinto eyodwa. 13th century. 13th century is known as the height of ama Middle Ages. These were the Dark Ages. Nothing is written nge-13th century. Ngazi ukuthi wayengekho ngisho nomzalwane oyedwa owayekholwa, nomuntu oyedwa nje wayesindisiwe kuleya century, because nothing khona in history. 14th century, whilst ku reigna ipapacy le yakhona, kunenye iplague ezayo. Cabanga ukuthi it was a speech from hell ebizwa ukuthi mysticism. Mysticism yilabantu abakholwayo now, abakholelwa izithombe lezi ezibonwayo eRome, cha. Bakholelwa izithombe, bayithathile zonke lezo yithombe, bayifaka engqondweni yabo nasenhlizweni yabo. So now sebeworshipa into nabo abangayazi, but ilento abayicabangayo ekubona ngaphakathi. So now baworshipa lo ma emotions, leyo mizwa leyo yabo. It's into ongayazi, fanele ube kubona ukuze ngempela uyi-understand, because if ungekho kubona usoze wayi-understand. And they go to that extent, bazalwane, ukukutshena ukuthi you'll never understand it if ingekho kuwena. So that's mysticism. But kuyona i-14th century kwakhona ithemba by the name of uJohn Wycliffe, abambiza nge-morning star of i-Reformation. 15th century, 15th century, angithi kwakhona uPope lowana wakumaRoma wayephezulu, and labo abanye bayabona ukuthi lo uthatha isikhundla, ngithi manje. So nalabo abanye bayalwa, balwela ukuthi bafike lapha phezulu. So bahlakanipha ke, bathi, "Yazini, asibizeni i-council." This was i-Council of Constance. Council of Constance yahlanganisa ke manje bonke aba oPope noFather nobani bani, bahlangana, babelana izikhundla, and waqina ke umbuso waseRome. Waqina umbuso waseRome to an extent yokuthi i-persecutions, ama persecution were so extreme ngaleya century leyana. One of abantu aba executewa nge-15th century was uJohn Huss, one of ama fathers of the Reformation. 16th century, it's amazing ukuthi uJohn Huss mebem execute laphana, it is reported ukuthi wathi, babembiza ngokuthi uGoose igama lakhe, then wathi noma you may burn this goose or you may cook this goose, but 100 years from now a swan will come. Kwakwamazwi aJohn Huss. And literally 100 years from the day afa ngayo John Huss, a swan came. And the swan le eyayizile yeza ngegama lokuthi uMartin Luther. Kwathi ekuseni nje ngo-31 October, kungazelele umuntu, wezwakala isando nesipikili singasashayeleli ke manje indodana yomuntu, but sishayelela ngqo ekhanda lika Satan. So ushayelela ama 95 theses e All Saints Wittenberg Church, and ba kwazalwa this is known as the spark of the Reformation. So kahle kahle lento lekade lokhe ingaphansi, lento lekade lokhe abantu belwela ukukholwa bengaphansi yabo, like ishawa underground, now through ulokhuza uMartin Luther ya yabhebhetheka kakhulu, and ama scriptures were being interpreted. uWilliam Tyndale kuma centuries before waye wa interpret, waye wa translate ama scriptures ngesiNgisi, and now ulokhuza uMartin Luther is translating ama scriptures and was translator ngesiGerman. And this was a century that introduced a printing press. So now you can imagine, baya translator and baya printer same time, and awadayisa, atholakala mahala. That was a spark of a Reformation. And kwakuyi-century, bazalwane, ngicabanga ukuthi mhlambe do kwakunobungozi, but i-century mhlambe sonke sasingathanda ukuphila kuyona. Kwakhona uZwingli eSwitzerland, kwakhona ama-Anabaptist e-Europe, kwakhona uJohn Knox eScotland. Lamadoda lawa ayimele ngempela iqiniso, such that nenye indoda eyayikhona eGeneva yaze yabhala nawo ama-institutes ayo, uJohn Calvin. Against this movement though, kwaba khona i-Council of Trent, and ya-issuisha i-order ama-Jesuits. That was to preserve the Catholic faith, meaning to execute bonke abantu abangayilandeli inkolo yamaKatholika. 17th century kwaqhamuka abanye futhi kwisini, because into kaNkulunkulu ayiqeda, ma Puritans this time, and they were preaching, babe preacha uJesu ohlutshuliwe, babe preacha indodana yomuntu ebethelwe, babe preacha indodana yomuntu ebethelwe esiphambanweni ehlukanisa umuntu nesono. Uma uphila kule century wangayitshela ukuthi awukholwa, ngenxa yokuthi isono ababesibona kwena, ngicabanga nike niwafunda ama writings ama Puritans, isono babesi-analyze uze usibone nakwena, and futhi uzibone uyesihogweni ngesona athi ungasicabanga ukuthi kanti si extreme kanje. But at the same time, kwi 17th century kukhona into eyayibhuma, and kwakuyi science. Sithola amadoda afana no Kepler, Galileo Galilei no Isaac Newton, and bona kwangathi bayi threat kwi Christian religion. 18th century ama Puritans awakafi, but sekukhona abanye futhi abaqhamile, oJonathan Edwards, George Whitefield, oWesley, and it was their turn kwi pitch. Now they had to come out and play, and now, but they were preaching izwi likaNkulunkulu against all odds. But kwakhona i-goddess of reason eyayikhona ngalesa sikhathi lesiyana. Kwakuyi age of enlightenment. Abantu babe babeyitshena ukuthi ba they have been enlightened. Ba khona into abayibonayo ukukhanya nina eningakuboni nina enisasonta. Then kube khona i-9th century. Now, i-9th century is also known as i-Protestant century. Kwi-9th century sithola another speech from hell by the name of ama-Jehovah Witness, ama-Mormon, ne-Christian Science, ekuyiyona yadominate i-American thinking. Nakhona futhi sithola iphilosophy ekuyiyona ekwi-peak ngaleza zikhathi lezana zama-19th century by o-Karl Marx, communism, no Charles Darwin theory of evolution. And yona i-century le eyadeclare uPope as infallible. Ukuthi siyalibona likhona iBhayibheli, but you know what, ngisho noPope naye into ayikhulumayo is pretty much inspired as iBhayibheli itself. 20th century. Kule century le yes-20 kuthiwa more Christians were executed than wonke ama centuries combined. This was the rise of the internet, the information, my information centers, and kwakhona skepticism. Abantu, they were doubting everything. Skepticism ilo nto, bazalwane, ukuthi udoubta yonke into, uzidoubta ngisho nawe. Abantu, they were questioning i-reality. Like bekufanele kube khona ama scholars azofundisa abantu about i-reality because yonke into it was like unreal because they are questioning everything, questioning yonke into. And the 20th century saw a decline with church attendance. Abantu bayeka ukukholwa because of that they were being skeptical. And this is a century sabona khona charismatic. Charismatism was now born. Oh, amen. So nje ubone ukuthi ibandla belokhe lilwa lifuna ukugcina ubungcwele balo, belokhe lilwa lifuna ukugcina ipurity yalo in its purity form, and abantu besilisa nabantu besifazane, abantu abafaithful ezwini likaNkuluNkulu, they were fighting to maintain ipurity ye gospel throughout lama centuries lawo. They had to fight ama heresies amaningi. First century sikhulume ngeJudaism, second century Gnosticism, intellectualism, i-Nestorianism, paganism, abuse of power, ama-indulgences, liberalism, upapa ebusa, i-darkness la kwakungekho umuntu okwayaziwa njengokuthi is a real orthodox Christian, mysticism, ama-persecutions, authority of scriptures being questioned, i-Scientology, enlightenment, i-philosophy, and manje ibandla fanele lilwe ne-charismaticism. And that is into esikhuluma ngayo namhlanje, the fight against amakhara and i-charismatism. What you need to notice, bazalwane, ukuthi zonke lezi zinto esiyisho ukuthi ibandla lalilwa nazo, hayi ukuthi ibandla laliyinqoba. No, ibandla laliyixosha away from itself. Kwakufike kube ibandla and lezi zinto lezi zazifuna uku-infiltrate ibandla, so ibandla befanele lizithathe lezi zinto liyiphindise la ivela khona, ukuthi sivela vele ezweni, bese lona livala iminyango yalo ukuze lezi zinto lezi zingangeni. So lezi zinto lezi didn't die down, zisekhona namanje. Basakhona abantu, njengoba ngitshenile ukuthi khona abantu ababelieve ukuthi uJesu is not truly human, is not truly God. Kusakhona abantu aba-skeptical, kusakhona abantu abalandela Seventh Day Adventist Church, balandela lento ye-Judaism ukuthi yes, ususindisiwe, but fanele ugcine u1 no2 no3, angithi? Kusakhona abantu abanjalo even in this day and age. So lezi zinto lezi didn't die down, ukuthi belokhu ishintsha ama-form and belokhu edeka, and this is one of our forms akhona. I think this is a final stage. It's called i-charismatism. And ama-charismatics, they are ukuze wa-understand, bawabeke abangama-waves amathathu. There was this first wave ebizwa ukuthi classical Pentecostals. Ama-classical Pentecostals aqala ngama-18 19th century, mayisa underground, and ngama-20th century la avela khona. Well, kwakwenziwani la? I-movement le eyaqalwa, yaqala i-holiness movement from a Methodist. I-Methodist shuthi ayine branch eyi-crusade, and leyo branch eyi-crusade was now called the holiness yabo movement. So babehamba beshumayela ubungcwele nabo. But now i-emphasis yalobu bungcwele lo ababushumayelayo was not umngcwele that you'd find eBhayibhelini, but they were emphasizing ukuthi there is this second work of grace that you need to have. But be emphasize indaba ukuthi siyabona ukuthi ubhabhadisiwe, but there is this second baptism that you need, and it's not water baptism, it's the baptism of the Holy Spirit. So now i-focus ye-holiness movement shifted from ukuthi bafocus kakhulu kwi-doctrine of sanctification, of which is into e-right, bashifta bazofocus kakhulu kwi-doctrine of i-baptism, of which into e-unbiblical. UCharles Fox Parham is one of abantu ababe ma leaders laphana kwi-holiness movement and waye headmaster ye-Bible school eseTopeka, Kansas, eAmerica. Uyena kumuntu oqala kwareportwa ngayo ukuthi wabeka izandla phezulu kwa-Agnes Ozman ngo-1901, and Agnes Ozman waqala wakhuluma ngezilimi, particularly isiChina. So kuthiwa lo muntu wesifazana akakwazanga ukukhuluma ulimi lwakhe for 3 days, walokho ekhulume isiChina. So abantu ke, they were said, "Okay, shuthi ureceive iziphiwo sani, isiphiwo sezilimi." He was she, she, she was speaking in tongues. And ngo-1906 kusadume loyo into ke leyo ukuthi abantu, they are going out searching for lama gift lawa reportedly kuthiwa akhona. 1906 omunye umfundi ka Parham, igama lakhe William Joseph Seymour, naye wayene gathering wayeyenze Azusa Street, and nayo leyo gathering leyo ngo1906 ya experience lo phenomenon, ya experience lo ma yaba nalo ma experiences lawo ukuthi nabo now they were being baptized in the Holy Spirit. But baptism ya Seymour was rather colorful. Lalela uPM ukuthi uthini. UPM wahamba wayoyibheka imovement le eyenzeka lapha eAzusa Street, and he said, "I found conditions even worse than I anticipated." Shuthi uPM be anticipate something worse, angithi? But now lento I anticipate ukuthi it is even worse than I anticipated. "Seymour came to me saying he can't stem the tide that has risen. I sat on the platform in Azusa Street and saw manifestations of the flesh, spiritualistic control. I saw people performing hypnotism over altar on other people seeking a baptism." Wow. So says umuntu waqala imovement. Uthi yebo, ngiqalile movement, kodwa kusiyona le. Uthi le, it's even worse than what I anticipated. And bonke ke abantu abaningi ababebelievela kwi second work of grace le ababeyisho kwi baptism of the Holy Spirit ngo 1914, they no, not bonke but iningi labo started i denomination, and lo denomination lawo is called Assemblies of God. IBhayibheli ke kulama gatherings lawa, iBhayibheli kulama gatherings lawa, it was rarely read. Ama prophecies wona emphasizwa kakhulu. Abefundisi babebiza abantu abanama experiences lawa ukuthi beze bazofakaza. Kahle kahle udinga ukuthi ubathiswe amandla kaMoya oNgcwele ukuze ukwazi ukufakaza and ukhulume ngalama experiences lawo. IBhayibheli abasalifuni, sebefuna umuntu okwazile uexperience lento, sebefuna umuntu obhabhadisiwe ngamandla kaMoya oNgcwele kubo yena umuntu ozoza azotshena abanye abantu ukuthi mhlambe uyamehlela kanjani lento le. Lokhozi uParham wazama uinterpreta uJoel chapter 2 verse number 23, okhuluma ngemvula yokuvuna, imvula yokutshala nemvula yokuvuna, imvula yokuqala nemvula yamuva. Uthi uActs chapter 2 noma yonke lento esiyibona kuAct kwakuyimvula yokuqala, kwakuyimvula yokutshala leyo, and manje lento eyenzekalayo imvula kamuva, imvula yokuvuna. This is the last move of God, and ile nto uJohn G. Lake owayibiza ngokuthi latter rain. uGordon Fee, Gordon Fee was one of abafundisi ababekhona. Uma echaza ama hermeneutics ka Parham, echaza indlela uParham asibheka ngayo scripture, ubhala uthi, "Parham's hermeneutics fulfill what could be understood literally, then spiritualizes, allegorizes, devotionalizes the rest of scripture." Shuza amanye uParham uthatha lama scriptures lawa literally, then lawa angekho literal, then awa twist ukuze afithe le teaching le afuna ukuthi I fit. And this is true with the rest of amakhara. They do that. Ingakho benezambulo. Izinto ezingekho la eBhayibhelini. Into engeze uzi understand. Being a man of God. Otherwise when you wouldn't understand uwedwa. That was the first wave. The second wave iyona ke le eyaqhamuka negama elithi charismatic. Second wave ya yezano noma ya reportwa uDennis Bennett, Dennis Bennett webandla Episcopal ngo1960. This was the first bandla elalingalona iPentecostal noma elalingekho ku part of ama Pentecostal churches. Ilona ke ibandla lokuqala ela report ama experiences e charismatic. And most ama mainline churches ngama 1960s ayi welcome lento yamakhara. Ayi welcome lento yama charismatic ukuthi okay, kushuthi this is a new move kaNkulunkulu. And the phenomenon was welcomed by even i-Vatican Council yamaRoma. They encourage abazalwane babo ukuthi they should go out and pray with abanye abazalwane from other churches. The very same Romans abazama ukucima iReformation. Now ubathola baze they sent out ama assessors ukuthi ahambe yokwenza i-research in charismatic movement, and ama assessors akhona abuya athi there is more positive than negative with this movement. And so amaRoma ayinikeza igama lokuthi this is the sign of hope. Charismatic movement is the sign of hope. It was characterized by ama common prayers, ama sermon persuasive ukuthi balalele, they were very creative, ama personal testimonies nama miracles. Personal testimonies nama miracles. Then there was the third wave. Bayibiza ngama neo charismatic. Now, if we bheka le, they are trying to move away from le lento yama charismatic. So the third wave called ama neo charismatic, bayibiza ngama signs and wonders. Ile sibiza ngama signs and wonders. 1985, the baptism of the Holy Spirit. Wawungasayizwa manje noma i-evidence yakhona kwakungasikona ukukhuluma ngezilimi. No. Evidence yakhona manje kwakusuka ukuthi fanele uwe phansi and ube kwi-trance, like u-trem and uthi ukuvibrate kancane. Kwakusefanele kubonakala izinto ke manje ezizokwenzeka, not just speaking in tongues. It was a new move noma a higher level ye calling. And ila esithola khona ama concepts amasha njengokuthi you are being slain in the spirit, ama release service, ama spiritual warfare. Yona lamagama lawa aqala ke manje angena, baptism of fire. Zonke lezo zinto lezo kwayekwa ukukhuleka egameni likaJesu, kwaqalwa manje yabo kwaba khona ufire omningi emkhulekweni yabazalwane. And uWagner noWimber was one of abantu ababepromota i-charismatic movement noma this third wave. And baphuma kuyona. Isizathu sokuphuma kwabo bathi the signs and wonders in this movement does not match the biblical signs and wonders. They don't match biblical signs and wonders. It's amazing. Bafike bayiqala bayipromota, then bayaphuma futhi bathi ah, akusiyona. Fana noPayham, Payham wayiqala wayipromota, masebone yaSeymour wathi ah, it's not it. It's not it. Mhlambe sewubonile ke mzalwane ukuthi every time uNkulunkulu esebenza noSathane wenze njani naye? Uyasebenza. And ifuna lento ibe in parallel with into kaNkulunkulu. And yonke ke lama demonic activities, so I would call them, because it's either these people are demonic possessed noma bayazenzisa, because iBhayibheli alikusho lokhu abakwenzayo. So balapho kulezo zinto eziwu2. It's either they are demonic possessed or they are just being hypocrites. Ayenzeki lento abathi iyenzeka, banamanga. So wonke ke lama demonic activities eza eSouth Africa. Eza kanjani eSouth Africa? Kunomunye indoda eyabhalela uWilliam J Seymour imreportela ukuthi siyayidinga iAzusa Street, siyawadinga ama experiences ase Azusa Street azo ezomatisa iSouth Africa. So ulokhuza kuSeymour ebona ukuthi kushuthi lento yakhe isi global angithi, so he sent ama missionaries ukuthi eze elokhuzeneni eSouth Africa. And one of lobo bantu laba ababesebenza was indoda ebizwa ngokuthi uJohn G Lake, owaqala eyi-elder yase Zion City Church. uJohn G Lake kanjalo ehamba no Peter Leroux, omunye nje wamabhunu, no Thomas, ningixolele bazalwane, isibongo sakhe angikwazi ukusipronounce. Ba ibona ke abaqala imovement ebizwa ngokuthi Apostolic Faith Mission. So iApostolic Faith Mission yalandele izifundiso zika J Seymour. uJ Seymour esithatha kuphi? Esithatha kwi-Holiness Movement. Holiness Movement esithatha kuphi? Kwi-Methodist. Methodist esiwile vele. So awona ke ama missionaries eza la eSouth Africa, and amanye ama missionaries aplante iAssemblies of God vele ne Full Gospel Church. And into esiyitholayo ke kule movement le masifikile la eSouth Africa, sithola amagama amadoda ane influence enkulu kakhulu. Obaba uJob Chiliza, obaba uNicholas Pengu, obaba uRichard Sihlobo Ngidi, obaba uReinhard Bonnke, ngicabanga ukuthi ulo osanda ukushiya emhlabeni. And of course ilist bengeke iziphelele uma singesimbale ubaba uNJ Sithole. Bonke ke labantu lawa, they believed and they taught Kwi-doctrine esibizwa i-doctrine of subsequence. Ithini? Ithi ungasindiswa ukusindiswa kodwa ungabi nomoya oyingcwele. So ukusindiswa nomoya oyingcwele akuyona into efanayo, akuyona into ehambiselanayo. Uzoqala ngokusindiswa then ugcine ngokuthi wamukele amandla kamoya oyingcwele. So ungaba noJesu kodwa uthole ukuthi uJesu wakhe akahambi nomoya oyingcwele. So that is the implication behind. That is why uthola ukuthi mekhona imvuselelo, mebemisile imvuselelo wonaka, kuba khona ulehlanu lokugcina lwemvuselelo. Ulehlanu lamandla, inkonzo yamandla. Ila kusuke kuzohliselwa amandla ebantwini and abantu babhuquze. Babhuquze bebhukuda kumoya. Oh, amen. So la bathi you need to be converted before uba no no nomoya engcwele. Ngamanye amazwi umoya engcwele i-regeneration ayimfaki umoya engcwele. Ungaba regenerated but uthola ukuthi awunayo umoya engcwele. Regenerated but awumatisiwe. Fanele uhlale eJerusalem ubathiswa amandla ngoba awunawo lamandla lawa adingeka layo. Fanele umcele umoya engcwele uma ukuthi ngempela kuphela isikhathi eside ungahlelwanga ilama experiences lawo. And ama teachings abo bawathatha kwincwadi ke-Act book, incwadi yeZenzo chapter 2, chapter 8 no chapter 19. Mocansi nginamanga, nasi statement of faith sase AFM, Apostolic Faith Mission. Sifana ne statement of faith sase Assemblies of God, sifana ne statement of faith sase Full Gospel Church, esifana ne statement of faith sase African Gospel Church. We believe in the baptism of the Holy Spirit with the initial evidence of speaking in tongues as promised to all believers. That is their statement of faith. Mebekhuluma ngomoya engcwele, bathi no, siyakholelwa kumoya engcwele and uzobonakala ngokuthi wena ukhulume ngezilimi. Mongakhulumanga ngezilimi, mongabhobhozanga ngezilimi, khohlwa, awunayo. Fanele uhambe uyobekwa izandla, ufaste up until ukhulume ngezilimi. And bazalwane, singasho ukugcwala umlomo ukuthi this movement ayibasusa abantu enyameni, ibafaka kuyona inyama. Yenza abantu balandele ama feelings nama emotions enyama rather than balandele izwi likaNkuluNkulu. Galatians 3 verse 3 uthi umpostoli Paul, niwulekile kangaka na? Uthi ngiqalile kumoya, senifuna ukugcina enyameni na? Uthi ngiqale kahle, ngaqala ngento e-right yokufunda iBhayibheli, but manje iBhayibheli yini alisasona standard na? Ungazi ukuthi iBhayibheli belizokutshela ukuthi iyini insindiso, mase usindisiwe then uzobona ukuthi wenze njani emva kwalokho. Niwulekile kangaka na? And mesikhuluma ngama charismatics amanje kulezi insuku esiphila kuzona, I'm not sure ngizoba ngisibuza ngisibusiso noma isiqalekiso yini ukuba ngaphansi kwale movement le kulesi sikhathi samanje. Sibala ubaba uVictor Mahlaba, sibala ubaba uMakamu, ubaba uNhlapho, baba uPD Ngcobo. It's like la uSathane ubhizi usebenza ngalamadoda lawo ukubuza umbuzo awubuza abantu sokwelana kwaqala umhlaba, ukuthi uNkulunkulu usho ngempela yini? Because you have lamadoda lawa ephethe iBhayibheli and you have lamadoda lawa eyifigure yeChristianity, but the same madoda akayikhulumi into uNkulunkulu ayishoyo. It's like uSathane ubuza icongregation ngawo ukuthi uNkulunkulu usho ngempela yini? Did God say? Did God say? Njengoba uNkulunkulu watshela uAdam noEva, wathi uma nidla kulesi sithelo lesi ngenze njani? Niyakufa nokufa. Yafika inyoka yathini? Yathi no, anisoze nafa nokufa. Kanjalo namadoda lawa, iBhayibheli lifike lisitshene ukuthi thina sizohlupheka, bona basitshene ukuthi thina sizonje njani? Thina soceba. IBhayibheli lisitshena ngeinhlupheko ezosehlela, bona basitshena ngenhlala kahle. IBhayibheli lithi sozondwa, bona bathi njani? Kufanele wenze njani wena? Fanele uthando. Uzathi umpostoli Paul uma ufunda 1 Thessalonians 5 verse 3, uthi nxa bethu ngokuthula nokuhlala kahle, khona ukubhujiswa kuyakubafikela njengemhelo ifikela okhuleleyo, abasoze baphunyuka. Abasoze baphunyuka. Asiba examine. 14 January 2014, amaphephandaba asireportela isenzo saleSoho Daniel. Lesoho Daniel watshena ibandla lakhe ukuthi menifuna ukuba usondela phambi kaNkuluNkulu, idlana ukutshani. Then abazalwane bonke ababekhona ebandleni lakhe baphuma bamba bayodla ukutshani. End of March ku2016, a self-claimed prophet uMboro uyena wathi wakhuphukela ezulwini, wafika wathatha ama selfie naye noJesu and wazidayisa lezo zithombe lezo. 21 November 2016, again izindaba zasireportela ukuthi khona ke manje uLethebo Rabalaho owafutha abantu ngedoom, babembiza ngeProphet of Doom, wafutha abantu ngedoom ebatshena ukuthi uzolapha izifo zabo ndixosha amadimoni. 14 May 2018, yena lo prophet lo umbhoro watshena ibandla lakhe lonke kugcwele amadoda amadala nabantu abasha ukuthi mabakhumule ingubo zabo zangaphansi babe sebaziwave emoyeni. 24 February 2019, uAlpha Lukau wavusa abantu. Alpha Lukau wa perform resurrection. I think this was a height, bazalwane, of foolishness. This was it. Ukuba ngangiyikhala ngizoliyeka indaba. Alpha Lukau perform a miracle lapana, supposed miracle, evusa umuntu, and abantu bayigxeka inkolo yobuKristu, abantu bayigxeka indaba yeChristianity. 12 August 2019, false prophets uSoni Rahurwana waphuzisa ibandla lakhe amasavana ethi bamworshipha ngayo uNkulunkulu. Bonke labantu laba abakhulu, bonke lamadoda engiwabalile ngalo, ayikho ngisho neyodwa eyenza i-public statement against labo madoda lawo. Akekho owayihlupha kulowo madoda lawo ukuthi azovikela inkolo yobuKristu ayifika yawo. Ayikho kulowo madoda lawo eyenza umsindo, iyenzela uNkulunkulu umsindo ukuze abantu babone ukuthi lawo madoda ombhoro nani nani abasiwona ama Christians. Babekuphi abapostoli babapostoli oPeter Ingcobo? Babekuphi ama charismatic preachers, SB Zikhali? Babekuphi oLamborghini preaching machine, Sandile Mlambo? Akekho owathi vu against lo ma false preachers. Yazi indawo zalwane bengasho ngolutho, ingoba banawo ama grounds, ingoba banawo ama grounds wokurebuka ombhoro, abanawo ama grounds okurebuke o-Alpha Lukau, abanawo ama grounds at all. Why? It's because nabo balibukela phansi izwi likaNkulunkulu, nabo abaliboni izwi likaNkulunkulu li-authoritative, nabo basihudulela phansi isithunzi sikaNkulunkulu. Lawana lawo madoda are heretical ngendlela, but nabo ba heretical nabo as well. That is why bengazange basho lutho. It's because nabo uqobo bayamdefile uNkulunkulu. Mhlawumbe awukabona umehluko phakathi kwama extreme charismatic nama conservative charismatic. Ama extreme charismatic ilawa ayikholwayo into ama conservative charismatic asayishumayela. Umehluko phakathi kwababa uNhlapho nombhoro ukuthi umbhoro uyayikholwa lento ubaba uNhlapho ayishumayelayo. Umehluko phakathi kwababa uVictor Mahlaba no Alpha Lukau ukuthi uAlpha Lukau useyayipractice lento uVictor asayishumayela. Ungazitshela ukuthi mhlambe khona into eworse ngoLesego Daniels. Ayikho into eworse ngoLesego Daniels. Usefike ekugcineni kwalendlela ubaba uPD asayihamba. Vele that is why membiza ngani, bambiza ngoNkulunkulu manje uLesego Daniels, angithi? And uPD watshena ama student wonke ase Edgewood wathi awoNkulunkulu abancane. Kahle kahle bonke lawa uDaniels uyi application yesermon kaPD. That is the only difference. Ukuthi laba basahamba basayitheorize, laba abanye baya apply lento laba basayitheorize. But bonke they are leading there. Bonke bayakhona. Ukuthi uconservative awukho conservative, istaff esodwa, same WhatsApp group, nonke niyakhona. Nonke niyakhona. And njengoba ubonile i-charismatic faith into yamanje. Into yamanje, angithi sikhulume ngo-1900, sakhuluma ngo-1960 no-1985, into yamanje. Akusiyona into yakudala. I-reformed faith iyona into yakudala. I-reformed faith, bazalwane, is as old as the Bible itself. Mebhala uMoses ethi ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba, was laying i-foundation ye-reformation. Because the reformation is forever calling abantu back to iBhayibheli, back to the authority of the scripture, back to believing with sufficiency of the scripture, ukuthi scripture sanele. Scripture sanele. Away with ama revelations akho, scripture sanele. Ungaphupha ukuphupha, asinandaba nokuphupha kwakho, but ungasitsheni kona because scripture sanele. Scripture and scripture alone. Jude chapter 1 verse number 3. La sithola the theme verse. Sithola i theme verse. Ithini? Ithi ukulwela inkolo abayinikelwayo abangcwele kwabakanye. That is the theme of this book. That is the theme of this book. Uthi ukulwela inkolo abayinikelwayo abangcwele kwabakanye. Uzonxusa abazalwane. And kuyona le verse lesifundile ku chapter, ku verse number 3, uthi uJuda, "Bengifuna ukunibhalela ngenkolo esihlanganyele sonke, insindiso esihlanganyele sonke." Ngamanye amazwi, intention yakhe memethatha iphepha nepeni ebhala, wayefuna uku-edify abazalwane, wayefuna ukugxilisa abazalwane insindisweni uNkulunkulu asenzele yona. Wayefuna ukuthi abazalwane babe naleya nto leyana, babe edified, babe naleya ntokozo esinayo masifunda izwi likaNkulunkulu. But uthi there was a compelling reason, there was a compelling reason ukuthi ipeni lami lishintshe ukubhala. There was a reason eyayingicompela ukuthi siqale ke manje nginibhalele ukuthi lwelani inkolo abayinikelwayo abangcwele kwaba kanye. Fight for this faith, contend for this faith. Kodwa ngithi ne-RCM nayo ibinjalo. Ne-RCM ibifisa ukuthi sibe nama conference a non controversial, sibe nama conference amnandi, ama conference azonikhipha lana nijabulile, nigxilile enkosini, kumnandi kunje yaya. But bekufanele kube khona i-back to basics every year ukuze sizonxusa, sizoncenga abazalwane ukuthi fight for this faith, preserve this faith. Uma ilahleka kuwena, igeneration ezayo soze yasindiswa. Uma ilahleka kuwena, igeneration ezayo kuzofana ne-13th century, there will be darkness. Contend for this faith, bazalwane. And igama leli la contend alisebenzisile uJuda laphana, it means to engage in a painful struggle, engage in a painful struggle. Why is it why ebancenga ukuthi maba engage kwi painful struggle, be preserve, belwela ivangeli kaNkuluNkulu na? And why is it so painful? It's painful ngoba silwa nabantu begazi lethu. It's painful ngoba silwa nobusisi nobhuti bethu, silwa nabantu basemakhaya ethu, because lawo mfundisi labana abanye babo we are family members nabo. It's painful because silwa nabantu esangena nabo ensindisweni, sithi siyakholwa sonke, and then thina sabona ukukholwa kwangempela, and now sesizama ukubaqhweba and bayalwa nathi, and asifanele silwe nabo. That is why it's so painful. It's because kunama relationships azophuka. It's because kunama associations azoqhapuka. It's because kunamabandla azophela and abantu bakhona bazophuma. It's so painful because masophuma la uzobuwedwa la uhlala khona. Bengekho abazalwane. Ngibagcina efonini kuphela. But to contend for this faith. Ilwele lenkolo le. Ilwele inkolo abayinikelwayo abangcwele kwaba kanye. Uma singakwenzi lokho, bona labantu esithi siyabathanda, they will be lost forever. Uma singakwenzi lokho, labantu laba, they will perish forever. Labantu laba, they will go to this same hell uJesu weza wazoyishumayela wathi don't go there. Uma singakwenzi lokho, they will die and they will be lost forever. Ingakho ethi uJuda lana, "Bazalwane, ngiyancenga." This was the compelling reason. UJuda mebona into ayenziwa kulela bandla wathi, "No, no, no, angimanxuse labantu labo ukuthi kulabo abasasele, contend for this faith, engage in the struggle, engage in the struggle." Wayibona uJuda? Wayibona iapostasy uyayikhona kulela bandla leliyana. Uma incwadi yama Hebrews ikhuluma ngeapostasy ku chapter number 2 uverse number 1, uthi, "Ngakho ke kakhulu ngasiqaphelisisa lokho esikuzwileyo, funa mhlawumbe sikhukhule." Igama lisebenzisayo is to drift, ianalogy yomkhumbi. If umkhumbi udrifta, awudrift intentionally, usuke uya la oya khona. Moya north, usuke uya enorth, and uma ukapteni wakhona engekazi awuzawugada ukuthi usaye enorth ngempela, ungase uzithuke west noma uke south, but ungekho la ekufanele ngabe uya khona, because olwandle khona umoya, khona amagagasi, khona yonke leyo into leyo. So uthi umpostoli lapha wabhala incwadi yawo ama Hebrews, uthi asiqaphele lokho esikuzwileyo, funa mhlawumbe sikhukhule, lest we drift. So let us stay watch, asibe focus kulento le esizoyenza. It's the same thing uJudah ayishoyo ukuthi methi abalwele ukukholwa abayinikelwayo abangcwele. Indaba iapostasy, ukuhlubuka ekukholweni, nalabantu abahlubukayo beyinkinga kanjalo. Asiqaze ukuhlubuka ekukholweni, apostasy. Apostasy, it's to move away from a sound doctrine. Asi ave sichaze kanjalo, it's to move away from a sound doctrine. And abantu abahlubukayo bahlubuka iqiniso, abahlubuka ibandla. Oyibheka lona. Abantu abahlubukayo siqale kwi first century and wonke lama heresies lawa kade vela kade vela kubantu abaphakathi ebandleni but besukile eqinisweni. Bebephakathi ebandleni but besukile eqinisweni. Begqokile izingubo zobuKristu kodwa eqinisweni abasiwona amaKristu. UJuda ku verse number 4 uthi sebengenile ngokunyenya. Usebenzisa igama lokunyenya. Usinikeza i-trait yelokhoza ye-apostasy ukuthi akusiyona into umuntu we-apostate angayavele ame la kade simazi izolo eshaya izambulo abesama namhlanje athi ayikho lento kaJesu. No, but ingena ngokunyenya. It's craftiness ukuthi uzonenza nibone ngathi kade nike bumnyameni, manje seningekukhanyeni. Igama alisebenzisile, perisduno, perisduno, liqonde lento abameli abayisebenzisayo enkantolo ukuze bagain ifavor enkantolo. Bayakwazi ukuthi uthi umthetho usho njalo, abawuphikisi cha, but bazo explaina umthetho, bazo explaina to an extent yokuthi ne judge izobona ukuthi cha, uqinisile. That is what it means methi sebengene ngokunyenya. It's somewhat reverse psychology, njengoba ngishilo ukuthi wenze ngathi he's got something azonikeza yona ekade ningenayo, and abantu abamlandelayo, they will feel enlightened. Abantu abamlandelayo, they will feel as though bakwenye level, bakwenye dimension, bakwelinye izinga than abantu abangamlandeli lo muntu lo. Apostasy. UTozer uthi kulezi insuku you need a sharp eye ukuze ubone ukuthi omuphi umzalwane oKhayini, omuphi umzalwane oAbel. Iapostasy. UPaul yabawonisha abazalwane baseCorinth, 2 Corinthians 11 13 to 14, uthi bangabapostoli bamanga, izisebenzi ezikhohlisayo, baziguqula abapostoli bakaKristu. Yabo, uthi uthini? Uthi babe bangabapostoli bamanga, bayisebenzi ezikhohlisayo, but manje bayiguqulile babe ngathi bangabapostoli baKristu. Athi akumangalisi ngoba uSathane uqobo uziguqula abengelosi yokukhanya. Ingakho ke uJuda la ufuna sibone, si understand kahle lento yeapostasy, ukuthi no, not ukuthi they are clearly rejecting the truth, cha, they are just twisting it ukuze ifithe kwiagenda yabo. Engakho uJude ufuna ukubachaza, nibabachaza, ubachaza ngamagama amaningi. Uverse number 4 uthi abangamesabi uNkulunkulu, uthi benza amanyala, uthi baphika uKristu. Uverse number 8 uthi baqhakambisa amaphupho abo, uthi bangcolisa inyama, uthi bakhubeka, babukela phansi igunya, bahlambalaza ngisho nezingelosi. Reminds me of Angelic Dance yase-CCI. Uverse number 10 uthi idalwe ingenangqondo, uthi bayibhubhisa bona. Uverse number 16 uthi bayakhonona, uthi bahlezi besola, bebona amaphutha, uthi bahamba ngeenkanuko zabo, uthi bayathopha ngenkulumo yabo, ngamanye amazwi bakhuluma kamnandi, uthi batusa ubuso ngenxa yenzuzo. Verse number 18 uthi bahlekisa ngoNkulunkulu. Verse number 19 uthi baveza ukwahlukana, uthi bangabenyama, kabanamoya, kabanamoya. Lo moya lo abaqhakambisayo ukuthi banawo, uthi uJuda no, abanamoya, abanamoya. Kulama verses lawa 16 alandelayo, uJuda uzositshela ukuthi how to contend and why to contend. Yindaba kufanele sicontende and fanele sicontende kanjani, fanele silwe kanjani, silwela lokukholwa lokho. Njengoba sibonile ukuthi kahle kahle the most compelling reason ukuthi it's not only labantu abahlubukayo ekuyibona abanenkinga noma abasengcupheni yomlilo ongunaphakade, but ilabantu laba abalandela abantu abahlubukayo. In fact, uma uyifunda yonke lencwadi kaJuda njengoba siyifundile, you'd pick up ukuthi uJuda akasenandaba nabantu abayibahlubuki, akasenandaba nalabantu laba abashumayelayo lento le, usenendaba nabantu ababalalela. Ingakho enxusa abazalwane ukuthi mabalwele lokukholwa. Akasho ukuthi ama-preachers, akakhulumi lutho ngama-preachers. Mekhuluma ngama-preachers, ukhuluma ngalabantu labade sibabala ukuthi abamesaba uNkulunkulu, benza amanyala, abaphika uKristu. Ukhuluma ngabo bonke abantu abanjalo, akanandaba nabo, unendaba nabantu ababalandelayo. Why? Uthi because labantu ababalandelayo basengozini efanayo nalabantu laba ababaholayo. UJohn MacArthur wathi Satan is most effective in church when he comes not as an open enemy but as a false friend, not when he persecutes the church but when he joins it, not when he attacks the pulpit but when he stands in it. Uyibonile i-transaction, first century to 20th century transaction was First century, nangu Nero persecute abazalwane, wenza yonke lonto kuleyo kubazalwane up until uConstantine abone ukuthi ayikho lento, ayisebenzi, asiba wamukela abazalwane, sibenze babe part of the empire, and babe part of the empire, and abazalwane babe part of the state. Abazalwane kwabe ibona abacontrola iBhayibheli, kwabe yilona engathi liyicenter yokucontrol i-empire, umbuso wamaRoma. And kwaya ngokuya indaba ye-persecutions yalokho, noma kade ikhona, but ilokho iya, it dies down. Why? USathane wenzani? He's joining the church. He is standing epulpit and he is preaching i-agenda yakhe. He's preaching agenda yakhe. Kuverse 4 usitshela ngalabantu laba abahlubukisa abantu. Uthi baphendukezela umusa kaNkuluNkulu bawenza ube ngamanyala. Ngabe sathi baphika uKristu. Baphika uKristu. Baphendukezela kanjani umbuso wethu ube ngamanyala na, noma umusa kaNkuluNkulu wethu ube ngamanyala na? Ingoba bayacomfortana bebodwa. They abuse umsebenzi kaNkuluNkulu. Babajaha lokho kwabo ngaphandle kaNkuluNkulu. Bathanda imali kakhulu kunokuthi bathanda uNkulunkulu. And bafundisa abantu ukuthi fanele banikele. And ukufundisa kwabo, it's wicked, because kahle kahle umnikelo abafundisayo, bathi basiza wena. Sisiza wena la. Nikela ogcobeni ukuze wena ubusiseke. Reverse psychology. Kanjani imali yami yodwa nginikele kuwena, bese uzokwenzani? Uzongibuyisela kanjani? No, nikela, man of God. Nikela ogcobeni. Tshala emhlabathini ovundileyo and bona umhlabathi lo ovundileyo abazutsho. Reverse psychology. Ubaphika umbuso yedwa nenkosi yethu Jesu Kristu. Bapractice into esibiza ngokuthi syncretism. Syncretism ukuthi ngithathe into engasiyona ubuKristu bese ngiyayenza ibe ubuKristu, ukuze bonke abantu ade belandela leyo nto bagcine sebelandela inkolo yobuKristu ngobuqili. So these people, they will go every, bazoya noma ikuphi, bahambe beyopreacha uJesu. But ekupreacheni kwabo, they are careful ukuthi banga offend umuntu. They are very careful ukuthi bangajaji lutho lwabantu. Ngisho noma isono singaba gruesome kanjani, but ngeke uzumuzwe ekhuluma noma ephawula ngaso. Akekho umuntu wakaphawula ngeabortion kulabapostoli abakhulu. Akekho umuntu wakaphawula nge-same sex marriage kulabapostoli abakhulu. Why? It's because bafuna ukuba naleya favor naku government. U government abathembe. They are working up, ushilo uChobo ukuthi lama seven hills lawa akhona. They water down the seriousness of the gospel. They are watering down amazwi kaJesu Kristu. They don't want to make igospel ibe offensive, ibe scandalous as it is. Abafuni ukuba bamnabukelise uJesu. Asisho njalo sangana. Ukuthi nini baba preach uJesu onabukelisiwe, but sifuna uJesu ohlutshuliwe. That is uJesu kufanele ngabe uyapreachwa. That is uJesu kufanele ngabe uyapreachwa. And sonke simbonile uSathane edansisa the supposed Samson. Uyoung Tsunami ephakathi etavern eshibhini, ethi ushumayela uJesu, entertaining izoni ngegama likaNkuluNkulu, ephonsa amaparele eyingulubeni. Uthi uTito chapter 1 verse 16, uthi bavuma ukuthi bayamazi uNkulunkulu, kepha bayamphika ngemisebenzi yabo, bangabenyanyekayo nabangalaleliyo, nasemsebenzini yonke emihle ngabasizi lutho. Umsebenzi yabo yonke, noma ingaba mihle kangakanani, ayisizi lutho, ayisizi lutho. Bam engage one of the brothers, wathi, "Woza ngikunikeze imicrophone ukuze wenze into engcono, noma mhlambe ukuze ungikhombise ukuthi yenziwa kanjani," kusho the Young Tsunami. Awukho muhle lo msebenzi wayenza, but if you think le nto le wayenza yinhle, uthi uThithu ayisizi lutho, ayisizi lutho. It's just in vain, it's in vain. From verse number 5 uye verse number 7 wayincwadi kaJude, uJude usinikeza ama illustrations ekhombisa ukuthi not only aba preachers akwi danger, but yilabantu abalalele who are in real danger. Illustration yokuqala, ukhuluma ngoIsrael. uIsrael wenzani? uIsrael walalela izinhloli. Wathi sefikile uIsrael, kwakhona iJordani, kuyihlane laba abaphuma kulona, and kwakufanele bawele iJordan, then bawelele ezweni lesithembiso. They were so close to a promised land. Then they decided ukuthi, yazini, asithatheni ama spies awu12, and ama spies lawa awu12 azohamba ehlola izwe bese asibuyisela i-report. And bahamba ngempela ama spies awu12, abuyisa ngempela i-report. Only two men. Akhuluma athi cha, ngempela izwe elethu. Wonke lawo amanye awu10 akhuluma negatively. And uIsrael epresentiwe ngento enhle nento embi, epresentiwe ngezwi likaNkuluNkulu nezwi labantu, wakhetha ukulalela izwi labantu. And uNkulunkulu wafunga wathi abasayi ukungena ezweni balidle, ingane zabo ezongena. Hayibo, kanjalo uJude usebenzisa lo illustration ukuthi be careful, nitshena ukuthi njengoba nimlalele nina ningcwele, nani nisemngozini, nani njengoba nimlalele ukuthi you are going the very same direction naye aya kuyona. Asuke lapha asebenzisa ingelosi, athi singabugcinanga ubukhosi bazo. Probably ukhulu, in fact ukhuluma ngazo leza ngelosi lezana uSathana ayidukisi. USathana wadukisa 1/3 of ingelosi ezulwini. Ngamazwi, kwakhona ipromise kaNkuluNkulu, zihlele ezulwini sibona ukukhazimula kaNkuluNkulu, but uSathana wayipromisa something even better than uNkulunkulu, and salalela uSathana, and lithi iBhayibheli sigcinela ubumnyama bobumnyama. Uthi likewise bonke labantu laba abalalele these false preachers mabazi ukuthi bahlalele ubumnyama bobumnyama. Akagcini lapho, khuluma ngeSodoma neGomora, abesathi nemizi yangakhona. Le mizi yangakhona was influenced by amanyala eseSodoma neGomora, such that nayo ya engage kulowo manyala lawo eseSodoma neGomora, and they now perished forever. UJesu, Matthew 15 verse 14, uthi nxa impumputhe ihola enye impumputhe, zombili ziyakwela emgodini. Akasho ukuthi le eholayo iyona ezowa bese uyavaleka umgodi ukuze le eholwayo ngoba inaphutha yona. Cha, uthi but le eholayo izothi ingena emgodini, nale eholwayo iya kuwona lowo mgodi lowo. It's not only about ama false teachers, it's also about labantu laba abalandela nabalalela ama false teachers. And uJude kuyena uyibona labantu abasenhlizweni kaJuda ukuthi labantu laba basengozini yokuperish. And mekhuluma ngama false teachers, verse number 11 uthi maye kubo, ngoba bahamba endleleni kaKhayini, bagijimela ekudukeni kaBalaam, ngenxa yomvuzo babhubha ekuphikeni kukaKhora. Ufike ubafanisa ngama figures awu3 esiwathole eBhayibhelini, uKhayini, uBalaam noKhora. uKhayini wenzani? uKhayini wayefuna ipraise, wahalela, wabona ubhuti wakhe, umfowabo, epraise uNkulunkulu noma uNkulunkulu em-approve, and uKhayini was envious of that, and uKhayini wathatha umfowabo wahamba umbulala ngenxa yomona. Kanjalo nalabantu laba, they seek approval yabantu, they seek approval yabantu abangaphezulu kwabo. This is the trend yama charismatic mongakazi uyinake. I will start a church as a charismatic pastor and I will call another charismatic pastor onamandla kunami noma one influence enkulu kunami ukuthi eze kule bandla leli engiliqalile. Then masezile kule bandla leli engiliqalile, angeze ashumayele izwi kaNkuluNkulu. Cha, uzolivula iBhayibheli, afunde iverse, bese ashumayela into yakhe. Meshumayela into yakhe uzothi respect this man of God, ugcobo lwenu uhleli la, into zenu uhleli la, mongamrespect lo muntu lo, azi ukuthi awuyindawo. Uyayibona strategy? I'm calling someone greater ukuze azongi-approve mina, ukuze nina nibone mina ngi-approviwe, then nina anisoze naya ndawo, niboshelwe kumina, niboshelwe kumina. NoKhayini wayenjalo, seeking i-approval yabantu. Uthi bagijimela ekudukeni kukaBalaam. Wenzani uBalaam? uBalak wabona uIsrael eza. UIsrael waya kwipromised land, so yambona uIsrael eza and uyayazi threat uIsrael ayiphozayo. And then uBalak wagijima waya kuBalaam, wathumela kuBalaam, wathi hambani niyobiza uBalaam, nimtshene uBalaam ukuthi ngizomnikeza noma imalini ayifunayo, awuzathi noma kungabe ingxenye yombuso wami. Ngamanye amazwi, he promises uBalaam iprosperity, ukuthi woza Balaam and cast isiqalekiso, cast a curse kulesi sizwe leso ukuze sikwazi ukusinqoba. And uBalaam walandela leyo mvuzo leyo noma walandela leyo nzuzo leyo, such that wayineglecta intando kaNkuluNkulu, wahamba elandela ibhodwe eliconsayo. The same thing abayenzayo lapho, balandela iprosperity more than anything else, more than anything else. Fanele ube na Mercedes, fanele ube nomuzi, fanele ugqoke kahle, ube namasuta expensive, sikwazi ukuthi singaba nomfundisi nje. And some pastor lo ene influence, nani nimazi angithi, nani nimakhara, nikwi-group yamakhara, niyamazi one influence. Ngizombiza uPete azongi-approve, and mengi-approve uzongi-approve ngalezo zinto lezo. Kufanele ninikelele nceke kaNkulunkulu, sibusiso senu sesandleni sayo. Athi baduka njengoKhora, babhubhe ekuphikeni kukaKhora. Wenzani uKhora? uKora wayefuna ukuba popular. Wayefuna ukuba popular. Kora weza kuMoses wathi, "Yindaba wena Moses uzenza i-starring phezu kwethu?" Wathi sonke, wathi bonke abantu baNkulunkulu bangcwele manje, asakudingi. Asakudingi. And bukela i-progression. uKhayini ubulala umuntu oyedwa. uBalaam ufunda moqhubeka ufunda incwadi yama Numbers, uNumero. uBalaam esebonile ukuthi ngaze akwazi uqalekisa uIsrael. Wenzani? Utshena uBalak ukuthi, "Yazini, asixabanise uIsrael noNkulunkulu wakhe. Kanjani? Sohamba siye kumaMedi." Kuthiwa amadodakazi amaMedi ayemahle kakhulu. "Sohamba siye kumaMedi, sithatha amadodakazi akhona, siwafake kwicamp yakwa-Israel ukuze abantu besilisa bakwa-Israel balale nawo and abadukise." And baduka kanjalo. And uKora was even a step further. uKora led ama abantu. Uma ufunda incwadi nakhona, ngathi itholakala na ya kuyena uNumero, uKora wadukisa multitude, 15,000 people, amadoda abalwayo, hayi abantu besifazane nezingane, and they revolted against uMoses because wayefuna ipopularity. So kanjalo lamadoda anjani? Afuna ipraise kaKain, afuna iprosperity njengoBalaam, and afuna ukuba popular njengoKora. And uJude lokho eba expose, akafuni ningababoni, yaba expose, and ufuna ukuthi le picture ayipaintayo ibe clear as possible. Uthi bayizizihla emadilini enu, ama hidden reefs. Uthi bangamafa angenamvula, clouds without water. Uthi bayimithi yasebusika engenazithelo, autumn trees without fruit, doubly dead and uprooted. Uthi bangamazwi olwandle adlangayo, wavering water. Uthi bayizinkanyezi ezidukayo, wandering stars. Njalo me refer kubona, refer negatively. Hidden reefs yini le? Hidden reefs ila matshe lawa abangaphansi. Kufike kube khona ulwandle, then kube khona amatshe ngaphansi kolwandle, so imikhumbi ayihambi lapho kulezo ndawo leyo because la matshe lawa, they pose i danger enkulu emkhumbini. Ingenza kube khona i shipwreck uma umkhumbi ungadlula, then ushawe yilowo matshe leyo, then amanzi angene emkhumbini and umkhumbi will sink. So ubabiza kanjalo, uthi baqapheleni because bayilamatshe ningawaboni nina. Nina nihamba kwi surface and bona bahamba beneath, bama hidden reefs, and into abayishoyo ayisindisi umuntu. They're just intellectual, bazalwane. Labantu laba creative. It's nothing, it's not about the Bible. They do open izwi likaNkulunkulu, they do open iBhayibheli njengoba nami ngilivulile, but into ephumayo emlomeni wabo, it's creativity. Labantu bangama artist, con artist. Bayakwazi labantu ukumanipulate ingqondo yakho, bakwenze uvumelane nabo. Hidden reefs, bayizisihle emadilini enu. And uthi badla bengenamahloni, bayinakekela bona, they are caring for themselves. Abanandaba nani, abanandaba nabo abantu ababaholayo. Wena uma ucabanga ungaba ne-leader elinama plant, ama church planters, mhlawumbe enama branch awu5, 10, leyo leader leyo iyakwazi? Ayikwazi, ayinandaba nawe. The only moyibona inyakazi ivakashela le branch yenu enabantu abawu5, vele isuke isungezivakashela ibranch enjalo, ngeke umongameli avakashela abantu abawu5. So but me mevakashela abantu abawu5, it's because mhlawumbe sekukhona ukweshuma okungangeni kahle and uzolungisa leyo nto abesayahamba so that you can keep filling amaphakethe akhe. Doesn't care about you. They are caring for themselves. Uthi they are clouds without water. Yonke into babukeka bethembisa, but ayikho into abayiphethe. Bangaba ne delivery emnandi, babe namazwi ahungayo, but ayikho into abayishoyo. They are just clouds without water. They won't quench thirst. Lento abayithembisayo ayikho, it's just empty promises. They cannot save anyone. Abakazi ukusindisa umuntu. Lento abayikhulumayo ayikwazi ukugcina umuntu. That is why njalo uma sowuphumile kulezo inkonzo lezo, ubuyele ezonweni zakho and udinga futhi kube khona engimvuselelo ukuze ubuye futhi every time. That's what's happening. Fanele kwandiswa ama services ukuze balokhe belokhe bekujova ngale intellectualism yabo up until nawe uyitshela ukuthi sewunezambulo. Awunazo izambulo. Bashintshile indlela ocabanga ngayo, bayisusa ezweni kaNkulunkulu, bayibeka ebantwini. Uthi bayimithi yasebusika engenazithelo. Let me tell you something ama autumn trees. Now, i-autumn kwakuyi season yokugcina yokuvuna. Kufike kube spring, season yokuqala yokuvuna, then ezingathelanga ku spring, at least kwi summer zizothela, mezingathelanga kwi summer, then i-autumn. This was the last season. yokuvuna. And uthi uJuda la ba they are autumn trees without fruit. It's hopeless. Alithelanga ngespring, ayithelanga ngesummer, kuyi-winter ayinazo futhi iy'thelo. Uthi they are doubly dead and uprooted. Bafe kabili baseshuliwe. Bafe kabili baseshuliwe. Uthi bayimaza olwandle adlangayo. Casting out their shame. Yonke into ephuma kubona emlomeni wabo is blasphemous. And awuyizwa ukuthi blasphemous azeni mhlawumbe ngoba awulifundi iBhayibheli. Mhlawumbe ukuba uyahlala nencwadi, mhlawumbe uba uyahlala neBhayibheli, ulifunda ngempela iBhayibheli, ulistadisha ngempela iBhayibheli, then you'll see and you'll hear ukuthi lento ephuma emlomeni wabo, it's shameful. It's shameful. They're directly attacking i-authority kaNkulunkulu. They're directly assuming i-authority kaKristu Jesu. Uyazi wathini ubaba uPete? Wathi uyena okwazi ukuxoxela izono. John wathatha incwadi kaJohn, John chapter 20, la athi uJesu khona esibathethelela izono babo bathethelelwe, nibabamba ngazo babo babanjiwe. Wathi yezwa ukuthi uthini? Uhamba wena uyokhala kuNkulunkulu kanti intethelo intethelelo yakhe kubona. Bazalwane, uma uJesu etshena lwamlisa abamhlisa ngophahla wathi ndodana izono zakho uyithethelelwe. AmaJuda ayazi kahle ukuthi uJesu uthini. Athi uzama ukuzenza uNkulunkulu yini? Because uNkulunkulu yedwa wazi ukuthethelela izono, hayi umuntu. Lela verse alisho njalo. Akakhulumi ngokuthi abapostoli babezothethelela izono. No, abapostoli they would declare indlela yokuthethelelwa kwezono, indlela ye-forgiveness. And how do they declare? By preaching the gospel. And yona ndlela nathi sibatshena ngayo abantu intethelelo yezono, not ukuthi siyabathethelela, but siyabatshena ukuthi bazoyitholaphi intethelelo yezono zabo through ukufa nokuvuka kukaKristu Jesu. Mababheke esiphambanweni bebefuna ukuthethelelwa kwezono. It's not ukuthi intethelelo yenu ihleli kumina noma intethelelo yenu ihleli kubapostoli, cha. They are assuming authority kaKristu Jesu. Uthi bayinkanyezi ezidukayo, wandering stars reserved for darkness. Stars were initially used ukuthi ibheke direction. A north star, morning star nayo yonke lama stars, abantu abenza astrology they know ukuthi kahle kahle kwakusetshenziswa izinkanyezi kuqala ukuze zikhombe i-direction. And uthi laba they are stars but ezidukayo. Ngamamazwi ungababona beshayina lapha phezulu but abakuyisi khona. Balandele abakuyisi khona. Uzosithola usesihogweni. Sithola usesihogweni. Then uJuda aye ku why. How do we need to consent? How to consent for a gospel? Verse 17 to verse number 19. Khona asikhumbuza yona kulama verses lawo. Cela ukufundela. Uthi kepha nina abathandekayo enze njani? Khumbulani amazwi akhulunywe phambili ngabapostoli benkosi yethu uJesu Kristu. Abasho ukuthi ngezikhathi zokugcina kuyakuba khona abahleka usulu behamba ngeenkanuko zabo zokungamesabi uNkulunkulu. Yilabo abaveza ukuhlukana abangabenyama bengenamoya. Bangabenyama abanawo umoya. Banawo umoya. Uthi this is the first thing that you need to do. Khumbula ukuthi kushunyayeliwe ngalabo bantu laba. Khumbula ukuthi uNkulunkulu ukhulumile ngalabo bantu laba. Hayi ukuthi labantu laba this is a new thing engaziwa engekho kwi-scripture. No, khumbula ukuthi kushiwo ngabo. Ukuthi vele nge-20th century kushiwo ngabo kwathiwa bayeza. And fanele senze njani ke sinsisazi ukuthi bayeza? Nazi izinto uJuda asinikeza zona. Uthi kepha nina abathandekayo mase batsheni ukuthi mabakhumbule. Athi kepha nina abathandekayo yakhelani okukholweni kwenu okungcwele kakhulu, nikhuleke ngomoya ongcwele, nizigcine othandweni lukaNkulunkulu, nibheke umusa wenkosi yethu uJesu Kristu kube ngokuphila okuphakade. Uthi masakhele ekukholweni kwethu okugcwele, masikhuleke ngomoya, masizigcine othandweni lukaNkulunkulu, masibheke umusa kaNkulunkulu. That is the response ekufanele ubanikeze yona. Fanele uqale uzibheke wena ukuthi uyakhela yini ekukholweni kwakho okungcwele. Kwakhiwa kanjani ukukholwa okungcwele? Wakhela kanjani khona? One, by reading or studying ama scriptures. Reading and studying ama scriptures. Awukwazi ukuthi ungathi ngikhulisa ukukholwa but awukaze uyifunde iBhayibheli. Awukhulisa ukukholwa ngokuthi uhambe entabeni, cha. So ungakhulisa ukukholwa. Ukhulisa ukukholwa ngokuthi uhlale phansi nezwi likaNkuluNkulu and you study it. You study it. Molistadisha, when we say study scripture, it means ulifunda with the intention yokuthi wenze njani, usubmit kulona. Ufunda with that intention yokuthi ngifuna ukusubmit kulona. Izenzo chapter 20 verse number 32. Uthi kalokhu sengiyanibeka enkosini nasezweni lomusa wayo. Yona enamandla okwakha nokwabela ifa phakathi kwabo bonke abangcwelisiwayo, abangcwelisiweyo. Mekhuluma laphana ku 1 Corinthians chapter 14 uthi zonke izinto ezenziwayo mazenziwele into njani, ukwakha ibandla. Ngamanye amazwi, uma ufuna ukwakha ukukholwa kwakho noma ukwakhela ukukholwa kwakho okungcwele kakhulu, you need to study ama scriptures and you need to be part of a healthy fellowship. Awukwazi ukwakha ngaphandle kwalokho. Awukwazi ukwakha uma uzothi utshela ukuthi ngizokwakha ngingedwa. Cha. Awukwazi ukwakha uyitshela ukuthi no, mina ngizobe ngikwakha kodwa ngizobe ngifellowshipa nabo lapha. Cha. But fanele ukwakhe ube ufellowshipa nabantu abangcwele. Listening to ama sound preachers, abantu abazokutshena izwi likaNkuluNkulu linjengoba linjalo. Mekhuluma ngezwi likaNkuluNkulu uMpostoli Paul mekhuluma kuTimotheo uthi ukuze umuntu kaNkuluNkulu aphelele, apheleliselwe yonke imisebenzi emihle. Scriptures. Ufuna ukwazi ukuthi kusasa lakho likuphatheleni, funda izwi likaNkuluNkulu. Ufuna ibreakthrough yakamoya, funda izwi likaNkuluNkulu. Otherwise, without zonke lezo zinto lezo, without ukufunda izwi lakho, izwi likaNkuluNkulu, awusoze wayithola ibreakthrough, awusoze wayithola leyo prosperity oyifunayo, awusoze waneliswa, awusoze waba content with the state okusona. Funda izwi likaNkuluNkulu. Uma ungafuni ukudukiswa yilaba bantu, funda izwi likaNkuluNkulu. Abesathi khulekani kumoya. And this should be our daily practice, bazalwane. Ukukhuleka kumoya. Uqonda ukuthini methi khulekani kumoya? Khulekani ngeyilimi. Cha. Uqonda ukuthi khuleka in line with intando kaNkuluNkulu. Methi ngale kuma Romans umoya kaNkuluNkulu uyasisiza, uyasikhulekela ngoba thina sihlamba asikwazi esingakucela uNkulunkulu. Usho lokho ukuthi mesikhuleka sikhuleka sincike kwi-influence kamoya ongcwele because uyena osiguidayo ukuze sikhuleke, sikhuleke kahle. Abesathi zigcineni othandweni likaNkuluNkulu. Zigcineni othandweni likaNkuluNkulu. John chapter 15 verse number 10. Uma nigcina imiyalo yami niyakuhlala othandweni lami, njengalokho nami ngigcinile imiyalo kaBaba ngahlala othandweni lakhe. So uma ufuna ukuzigcina othandweni kaNkuluNkulu, gcina imiyalo kaNkuluNkulu. Ngamanye amazwi, submit to ama scriptures. Enza lento izwi kaNkuluNkulu elishoyo. Kill sin. Kill sin. Ungatholakali kusona. Number 4, bhekani umusa wenkosi yethu uJesu Kristu. Have that hope. Have that hope in you. Uthi ngempela uJesu, rejoice emseni kaJesu Kristu asenzele wona. Kwabanye abantu sokwenze njani? Yabo ukuthi kade sizibheke thina kuphela. How do you fight ama charismatic? Yakhela ukukholwa kwakho okungcwele, khuleka kumoya, zigcine othandweni kaNkuluNkulu, bheka umusa kaNkuluNkulu. He's telling you ukuthi musa ukubheka bona, wena. Wena. This is what you need to do. Khuleka kumoya. Akukholwa kwakho okungcwele kakhulu. Bheka umusa kaNkuluNkulu. Nazi izinto ekufanele uzenze. Keep watch over yourself. Keep watch over yourself. Kwabanye senze njani ukubona? 22. Abanye abangabazayo nibahawukele, nibasindise ngokubahlwitha emlilweni. Kepha abanye nibahawukele ngokusaba, nizonde nengubo enindwe inyama. Sinikeza igroup abantu abawu-2, there are two groups here. Ilaba abadawuthayo nalabo athi asibayeke. It's like ilaba asebe defiled. Ma doubters nalaba aba defiled. Kuma doubters ilokho translation yakhona ithi ama contenders. So we are contending for the faith against ama contenders. So uthi kunabantu esothi sesiyabakhipha and nabo bazonje njani? Bazobe befuna ukusidonsa, amanye amazwi bazobe bevikela labapostoli babo, bazobe bevikela nabo le nkolo yabo. Uthi but we need to be patient with them. Uthi asibahawukele, sibahlwithe ngathi sibakhipha emlilweni. Vele ukhuluma ngomlilo wesihogo la. Yilabantu laba abangekho sure. Yilabantu laba abasanda kusindiswa. Yilabantu labo abangekho discerning. Khona abazalwane abangekho discerning. Sometimes I think it's sin. I think it's sin. In fact, I even doubt umzalwane ongadiscern ukuthi usindisiwe yini nokusindiswa. Khona umzalwane ngisambona ku Facebook wangaphi, Pietermaritzburg, bebe ngithi uyakholwa. Ngisanda kubona ivideo yakhe ipostile, eshaya keyboard kaShembe and ethi uyaba influence, u keyboard player, and you influence abantu kanjani? Serious, how ama strings owadlalayo azoba influencer kanjani? You are not saying anything ukubona. In fact, they paid you ukuthi ube lapha, and how are you influencing them? Ba influencer kanjani abantu abanjani? They are undiscerning. But be patient with those people. Snatch them out of fire, bakhiphe emlilweni, bahlutheni emlilweni osihogo, bakhipheni bangaze babethelwe kulento abayikholwayo, bangaze baqiniswe kulento abayikholwayo, bangaze babile group yesibili. Athi kepha abanye nibahawukele ngokwesaba, nizonde nengubo enindwe inyama. Those are ilaba abathi sebelazi iqiniso but still ba reject anyways without ama grounds. They are just rejecting it. But now, no, ngiyakuzwa ukuthi uthini, ngiyawezwa futhi ama scriptures, indlela wena uyichaza ngayo ngiyayizwa, but akhethe ukuqhubeka akhonze khona, akhethe ukuqhubeka enze lezi zinto lezi ezenziwayo khona, akhethe ukuqhubeka nabapostoli bakhe nabaprofethi bakhe abathandayo. Uyakuzwa wena ukuthi uthini. Those are defiled conscience, yabo isifile vele. Uthe uJuda abanamoya, abadiscerni, and they've made up their minds ukuthi mina ngiyi-charismatic, ayikho into ongangenza. Ngiyayibona i-reformation, ngiyakubona nceke kwi-reformation yakho and ngiyayithanda indlela eniphatha ngayo izwi likaNkulunkulu nendlela enihlabelela ngayo. Have you seen ama-views ethu ku-YouTube, bazalwane? We are not 1000. We don't have 1000 members attending ama-conferences ase-RCM. Ama-1000 views asemaculweni. How many views akhona kuma-sermons? 200 and something, 100 and something. It's not 1 point something k. Sithanda amaculo enu, nicula kahle bazalwane, but izwi lenu, no, niyageja mase kuzwezwe. Those are the defiled. Sebe they've made up their beds. In fact, they are going to hell willingly. If ungalona izulu leli abasikhomba kulona, ngizoya khona kodwa anyways. Khona washo njalo kumina, ethi, "Hayi, ngiyakuzwa ukuthi bayasidukisa. Hayi, mina bangidukisa kahle, mina bangidukisa kahle." It was sad. It was sad, bazalwane. It was really sad to hear. That was a close friend of mine, esho nje athi bamsumdukisa kahle ukuthi uzobalandela, uzobalandela noma ngabe kuthiwa bayaduka. One of ama reasons amanye akhona and ngiyawafila bazalwane, mengase ngibe ngaleyo ndlela, it's ukuthi bakwenzele something good, bakwenzele something good, but this is not the ground yokuhlala khona. Bebenikela, bebenikela. Uma kade benganikeli, bakhokhela imali yabo, ababhale phansi, bakhokhela imali yabo, ungakweleta malini, and just break it, just break it. Akukusiza ukuhlala khona. uJudah wrote the whole book ebhalela abantu abahlala ngaphansi kwezifundiso zabantu bamanga. Uthi ngisho noma ungayitshena, kushuthi bazalwane, you are even deceived uma uhleli khona. Noma wena ungaze uyitshela ukuthi mina ngi-right, mina angenza, angikholwa ilento abayikholwayo, mina ngi-reformed, mina ukuthi alikho ibandla eliduze engingafellowshipa kulona, so ingakho ngifellowshipa nalabazalwane lapho. You are deceived, you are deceived, you are deceived. Ngithanda i-conclusion yakhe. Uthi kepha kuyena onamandla. Leyagama kepha, it's kusiHebrew it's but it's like a contrast ukuthi uthi mabazigcine besothandweni, bazonde ngisho nenyama, ingoba eninto eyinyama. So the time bezigcinile kanjalo, abesathi kodwa khona futhi uNkulunkulu ozonigcina even more than that. Angithi kade nakhela okholweni kwenu kugcwele, angithi kade nikhuleka nikumoya, angithi kade nenza yonke lezi zinto, nibheka umusa kaNkulunkulu, nizigcinile othandweni kaNkulunkulu, but it is not your working. Kepha kuyena onjani onamandla ukunilinda ukuba ningakhubeki, nimisiwe phambi kwenkazimulo yakhe ningenasici, ninokuthokoza okukhulu, kuye uNkulunkulu oyedwa umsindisi wethu ngaye uJesu Kristu inkosi yethu, makube ukukhazimula. nobukhosi namandla negunya kungakabikho ikhathi namanje nakuze kube phakade. Amen. Oh God, we pray, uNkulunkulu ongcwele. We pray ngazi ukuthi uNkulunkulu onamandla impela ungathulisa izingqondo zethu. Yathi uNkulunkulu onamandla ungazenza si focus in this faith that you have given us. Help us fight, uNkulunkulu onamandla. Senze silwe, uNkulunkulu ongcwele. Senze silwe, dwala elinamandla, to preserve the purity of this gospel. Ukuze kwazi uNkulunkulu onamandla ukuthi lifinyelele kule mphefumulo engakaze lifinyelele kuyona, lifinyelele li pure, oh Lord. Asifisi, uNkulunkulu onamandla, asifisi, dwala elinamandla, ukuthi kuhlezi kuba khona i-transaction ezimpilweni zabantu. Asifisi ukuthi abantu bahlezi beqala bekholwa into e-wrong, uNkulunkulu ongcwele. Engazuthi unga-expanda thina, uNkulunkulu onamandla. Engazuthi ungas-expanda, dwala elinamandla, to even reach iy'ndawo ezingakaze zi-reachwe, uNkulunkulu ongcwele, and sizi-reach kuqala before these false teachers baye khona, uNkulunkulu ongcwele, and defile the conscience of the people. Oh, siyakhuleka, Nkosi uJesu. Sincengela nalabo, uNkulunkulu ongcwele, abasahleli in these movements, abalibonayo iqiniso but abangabazayo. Oh Father, would you guide them through this process, a transaction, uNkulunkulu ongcwele. Engathi uNkulunkulu onamandla ungalulela isandla sakho kubo. Engathi ungaphendula, uNkulunkulu ongcwele, imibuzo abanayo. Engathi udwala elinamandla ungakwenza kukhanye, uNkulunkulu onamandla, enhlizweni zabo. Ubakhombise indlela eyiqiniso. Banikeze ukuphila kweqiniso. Wena oyithemba lethu leqiniso. Oh Father God, strengthen our heart, uNkulunkulu ongcwele, ezwini lakho elinamandla, and help us to contend earnestly for the faith that was given to the saints kwakanye. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu izwi umfowethu.